Ukuvakasha kuleli kukaNgqongqoshe wezamazwe omhlaba wase-Russia kuza ngemuva kokuba iNingizimu Afrika isike yagxekwa ngamanye amazwe ngokunxusa ukuba kube nokuthula phakathi kweRussia ne-Ukraine. Amanye amazwe ebethi izwe lakuleli nalo kumele liphumele obala ngokuthi lesekaliphi izwe kulamazwe alwayo amabili, njengoba isaqhubeka impi phakathi kwayo eyaqala nyakenye. Kubukeka sengathi lokho kuvakashelana kuzogqugquzela ukuthula phakathi kwe-Ukraine neRussia njengoba emhlanganweni wabo ungqongqoshe uPandor ugcizelele ukuthi iRussia kumele ibe nezingxoxo nezwe lase-Ukraine ukuze kubuyiswane. Kanti-ke kubukeka sengathi ungqongqoshe uLavrov uyavumelana naye. Kanti-ke iNingizimu Afrika akuyona yodwa efuna lamazwe athelelane amanzi. Ngesikhathi ungqongqoshe wezangaphandle waseTurkey evakashe kuleli naye waphakamisa lokhu. Our goal is to work unrelentingly toward the upliftment of our respective nations and to do so through the instruments of foreign policy that we have at our disposal. I believe our shared goal is to witness a significant and greater increase in economic, social, cultural, people-to-people and scientific interactions between our countries. Izindabeni ze SABC nginguNozakwabo ngibika ngiseGoli.